Angiphinde futhi anginibingelele kahle nje kamhlophe futhi singajahi indawo manginibingelela igama lami uThabani Bongani wahlatshwa isibomfana orana nje ikhampani yakho umfana elwisana nobugebengu to Putin hot seat yebo sonye noma ungibona endleleni ungadinwa siphamise isandla ukuthi ya Putin yebo angidinwa nami bafowethu cha ngiyabona ukuthi kunamanye amasela acabanga ukuthi kade sawayeka yabo ngiyabuka yabo hayi ukuthi mhlawumbe ngoba ngiwasaba cha ngiyabuka yabo mase kuba yilabantu labo thola ukuthi umuntu benzela ubugebengu yabo mase kuya negotiate thothi kuya negotiate okucingwe kuze kucinga umuntu othile oseduzani kwami kuthiwa okay ubani othile oseduzani kwakhe bese yatholakala kuthiwa okay uPutin lo oseduzani kwakhe uma ngabe sekutholakala ukuthi uPutin still lo muntu loyo athembisa athi I know ngiyibhadala imali yomuntu mhlawumbe ayenze first payment abhadale hawu mase kuqhubeka isikhathi umuntu aveleka angabasabhadala yabo and then lokho sekungixabanisa neclient manje sekwenze ngathi mina mhlawumbe ngithathe ilokhunje mhlambe mina ngithathe ibribe let me say that mhlambe sekuthiwa I know lo muntu ngobe sesuse even nevideo kanti ivideo mina uma ngabe ngiyisusa yabo uma ngabe ngiyisusa ivideo ngisuke ngiyisusela ukuthi ngoba uya cooperate but not ngoba naku mhlambe ngithi ngiyisusa ivideo ngoba ngibribewe. Let me just be clear with that one. Every time ukuthi umuntu ngiqhelisa ivideo yakhe ngisuke ngiyisusela ukuthi umuntu uya cooperate but hayi ukuthi ngibribewe angibribe nje le nto yokubribe cha angiyisebenzisi mina ngiyaqala manje ngiyasebenza wonke umuntu ugibela phezulu nali isosha leli sosha leli bathi lisebenza enkambini yasePitoli kunencwadi even nezasecourt ama proof lalanda abantu lathi ngicela ningirenovateeleni umuzi wami nasi sifebe lesa ashade naso balanda abantu kwathiwa hayi ngicela ningirenovateeleni umuzi wami hayi labantu ke yibo ke bemrenovateela benza yonke into bakha beqeda omeselani mabeqeda bonke akasabakhokheli 100 and something thousand akasabakhokheli bahamba baye court benza yonke into efanele court icourt yakhipha declaration written ukuthi lo akababhadale uyabaleka kudla amadlanga yisosha lonke leli umuntu omthetho yangizwa yisosha lonke leli umuntu omthetho ngiphinde ngibuye la nanga umuntu ongumthiyani igama lakhe uVuno Njani Jacobs lo wadayisela usisi indlu ngo300,000 wayibuyisa enye imali ngoba wayemscam kahle hayi ukuthi umuzi kwako wakhe lo mjida lo wayemscam kahle hayi ukuthi umuzi kwako wakhe wayibuyisa enye imali ayibuyisa kwagcina kuselekene imali engango 70,000 70,500 imali yagcina esele ngakuyena nakhona khona lapho akakayikhokhi leyo mali usalibele kuphethe nayo uthi hayi untomasane akakhuluma sonke istory ume nawo lo 70,000 ubengena airtime futhi mangimfonela ngoba uyakhala ukuthi ngicela mangifika ekhaya uphinde ungifonele usacela kimi futhi ukufonelwa ekubenini yena waqola imali engango 300,000 wabanje uthi uyaqola wayiphindisela enye emuva emva kwaloko wabuya kwasala le enye imali esele ngakuyena lo ukwenza nje udla uhlala nonkosikazi wakhe lo wesilisa lo bathi ubaleka nemali yamaclaim wahamba wayovela emzini yabantu ngo8,000 evelela indodakazi yakhona kusho ukuthi wakhona ukuyiconvince ngoba unenqondo yasegoli umsunwe nje wayiconvince indodakazi wathi no asambe siyobhala eHome Affairs yabhala ingane yabantu naye eHome Affairs kanti izovela igule ngoOctober yagula ngoOctober ibanjwe into ethile ngaphakathi engaziwa nothi yashona ingane ngoDecember mayishona ingane ngoDecember lo waclaima zonke imali waqedwa wabaleka leyo ngane end up ingcwatshwa usiswayo ngo62,000 uyakhala usiswayo uthi ngicela ungcono ke kulezi imali zamaclaim ayithatha ngoba ngathi mangithi ngemsebenzini kaSisi ngafika sonke sashaqeka njengomndeni ukuthi hawu usisi ushadile bese ngamasti ukuthi ushadile so labi laba bafike beshadisa abantu emakhoneni bababulale baclaim
Okay, asiqhubekeni siyeni phambili. Buyisa bhuti u62,000 uzoba enough for loya mndeni loya. Bese kuzoba umbatha lapha eThekwini. Mbatha sireceive indaba zakho namhlanje. Bathi usiboni ubani usibone noma usiboniswa ambatha lo ola esithombeni njengamanje. Lona wayeqashe ilokhunje igaraji kaDlomo, uDlomo yena yedwa lodumile. Nyangizwe uDlomo yena yedwa lodumile, uDlomo lodumile lo okunedlomo high school wathi lapha eThekwini kaMashu. uDlomo loyo wakhe igaraji lokuthela upetrol, uberentisa igaraji elirentisela uBP, lo uberenda khona ngaphakathi. Uzuyavela nasemlandweni kaMufi wakhona ngaphakathi kuloya mndeni ezechaza nabantu abasebenzisana nomndeni wakaDlomo. Wachaza echaza kahle kuze khona nevideo yakhe yaqoshwa ethi hayi lo mndeni sisebenzisane kahle nawo njengefamily, angaze ngizizwe ngathi ngiyisiqhashi, ngizizwe ngathi ngwala ekhaya. Uyasuka yena uduma intombazane encane ugcina uyithengela iMercedes. Leyo ntombazane le isajabulela iMercedes ukuthi hawu nanga ubhuti ngiphi iMercedes, kanti lutho uphekwe ngqondo. Useshintsha istory usethi hayi ngangithenga igaraji ngale Mercedes. Thiwa cha, iMercedes isegaraji angayilanda mayefuna, kodwa amaphepha onke asabiza umndeni wakaDlomo. Laphana kamasipala eThekwini kunentombazane igama layo linguThandeka esebenza kamasipala, iyona le yashintsha ama details la kwakhona khona ingane kaDlomo qala mayiqeda kushintsha ama details yafaka ama details kaSiboniso Mbatha, ngoba nangu uSibonelo Mbatha befuna ukudla igaraji lasemzini yabantu. Alright ke siyavuma-ke niyalidla-ke igaraji Mbatha lasemzini yabantu, asiphikisani ke nawe ekudleni igaraji lasemzini yabantu. Kodwa into engiphatha kabi wena Sibonelo Mbatha ukuthi uma ngabe usulidla awufuni ukuthi labantu balithole, ngoba noma beyoshintsha lekaMaster bethi bayoshintsha itayitela bafike bathole ukuthi ngempela isabhilonga kaDlomo indawo yonke. Kodwa wena usuhlangene namandiya ubulala iy'ngane zomuntu owayekusiza ukuthi uthole isinkwa. uDlomo wayekunceda uDlomo. Njengoba uqasha uhamba kangaka nalo mfana bathi uSicelo Ncube, nenza ama-motivation, nenza yonke into, naziwa njengobhuti abahlezi bekholwa. Ngithi mina kinina ukukholwa kwena kube nethelo. Kuyashiwo ukuthi sibesabe ethi hayi noma esengafa akusenankinga. Webhuti-ke engifuna ukuthi ukwazi ukuthi lento sengindlulisele kwabakhulu mina abazokhona ukukuphenya ngokusomthethweni ukuthi nenzani laphana kamasipala manishintsha i-information yakhona ninoThandeka. Naphinde futhi nenzani ngoba wena nale kaMaster uney'ngane ezikusebenzelayo khona ukuthi njalo lo mndeni mawufikile uzosubmit ama-document akhona next week thiwa aselahlekile. Ubani lo kutshontshela ama-document ngaphakathi lapha kaMaster? So naloyo uyomkhipha because there are records where people are talking. Bengithi nje ngikutshela, ngiyakutshela nje ngiyadlula. Bese kuzoba ilo bhuti lo abathi uSicelo Ncube bekuthiwa sixwayiswe ngaye ukuthi usaphoyizini nyana. Ngithi mina poison ngani? Kuthiwa no, waboleka iCapital ekhipha leya lokhunja leya ncwadi yakhe le ayibhala. Incwadi le ayibhala wayengenayo imali yokuyikhipha, waboleka imali komunye usisi wathi ucela amboleka iCapital, wamboleka. Kodwa ukuthi amkhokhele kwase kuyimpi kushunqa idust. Hayi vele kufanele kushunqa idust isicelo. Uskima oSibonelo Mbatha, uskima oSibonelo Mbatha igebengu. Wena noma ungabhala incwadi, still I consider you as a criminal ngoba awukwazi ukuphila negebengu ungasona isigebengu. That's the thing that you should know. Awuphili negebengu ungesona isigebengu. Nali ikhansela very abusive and bully leli elaseThekwini, li very abusive and bully, lihambe lixhaphaza ingane yabantu libiza ngempondo. Actually lo ukhombisa ngokwe-MK ukuthi MK tribalist ngoba uhlezi elwa nayo intombazane mesethi mayelwa nayo ngama-voice note ayitshela ukuthi la akugona emampondweni ngoba iyimponda ifuseke eThekwini. Uxabana kanjani nomuntu ubumkweleda imali yakhe mase umtshela ube tribalist, umtshele ngokuthi yena ulimpondo and what uba yimpondo nokuthi ukweledwa wena kuhlanganaphi? Yindaba nixhaphaza abantu mase niya ngobacwasa ukuthi laba ngabaphi laba ngabaphi. Wena wenze kahle wabhadala wena, bengizokushaya impela wena ngoba wena ungwangakithi, bengizokushangunyise wena. Wenze kahle wabhadala,
ubhadele lo bengikhuluma naye emini ngale nkathi ngilapha ebathroom ubhadele wenze kahle wabhadala bengizokushawuka ke wena ngoba ungangasekhaya wena ngcono kuwazile ukuthi hayi lo wala ngasekhaya phela mina ngisangani mina ngenza icontent mfana ndini wozala ngifonela ngumfana wemoshari mfana weTombstone fonela manje lo mfana lo weTombstone isolo bethembisile wathi yabuya ngithi uzokhokha namhlanje sifonele umfana weTombstone singalenzi iphutha Tombstone lapho woza lapho mfana weTombstone lapho siyasebenza manje umuntu othi akafuni kusetshenzwa kasho siyasebenza manje lana sikhanda series ongasoze uzuyikhohlwe le series awusoze nje uyikhohlwe le series utshelwa yimina hayi mina ingeke yeyi angibone kahle basangana lapho siyasebenza manje sisebenzeni manje lento ukuthi singasebenzi sibe leshona lena lezo sizosilibazisa sisebenzeni ake sisebenzeni okwangempela manje siyasebenza manje umfana weTombstone asimthinte masishane lo mfana akakhokha imali lo bhululu wakhe amkhokhele mina angingeni kuye lo bhululu loyo ukukhokhela ubhululu lo ka 074 angaze mina ngimtypele ngo 074 nomabilwa kodwa ngisazoshubisa uyadlala umkhonyana simthinte maseshane umkhonyana The subscriber you have ngeke mkhonyana ngeke the subscriber you have dialed ngeke mkhonyana ngeke ubusimthinte ngala ngeke akavele la simthinte lo wathembisa umndeni wathi uzofaka iTombstone lutho ukufakela umndeni iTombstone wathembisa umndeni wathi hayi ngizofaka iTombstone lutho ukufaka iTombstone kulo mndeni loyo wathi uzofayela abazali babe iTombstone lutho ufaka iTombstone yakweleta 18500 mali abaleka nayo lo bhala message exolisa ngifuna exolo mina ngifuna imali yabantu kuphela finish and clear lo kunye ukuthi hayi njani yaxolisa ayisebenzi leyo nto leyo webhoda silungisa indaba yamali yamama lapha sikhona ukuthi siqede udaba lakho ngoba leyo mali soyilanda lapho uma ungafuni uyiletha soyilanda nje khona lapho fast sengayilanda kwakhona lapho kuleyo mshwalense ndini loyo lo inyanga esigebengu originally from Swaziland lo ubaleka nemali imali elinganiselwa ku 14200 imali abaleka nayo wayethe kumfana uzomenzela isithwalo leso sithwalo into engekho ayisebenzi leyo nto futhi uthembisile ukuthi uzoyibuyisa imali uyibiza ngenkosi yabathakathi ka TikTok nale nyoka le uyayifuna SPCA siyacela ukuthi niphindisele nale nyoka SPCA iyafuneka umfundisi lo ngimthintile usethembisile ngokukhulu ukuyiqhenya ukuthi uzoyibhadala imali yonke le hampi le kade nayo umfundisi usexolisile ngayo wathembisa ukukhokha imali wakhala futhi mina abantu belalelwa wathi kodwa wazwangida lapha hlatshwayo
kodwa ungaze ungishaye kangaka public. Xolisile kodwa umfundisi washo ukuthi cha uyabhadala. Ulivumile icala lakho ukuthi hayi uyamazi usisi futhi uyabhadala. Uzoyikhipha ke imali. So lento yonke ekade yenzeka isiphithiphithi nalabade befona ibeke neceleni leyo beyingeke vele isebenze leyo. Ugcina umfundisi ebuye ephakamisa izandla ukuthi cha imali uyayibhadala uneshow. Uthe next week Monday uyayifaka 1.5. Ngilindele yona next week Monday. Naba abanye abameli kuBhayi Attorneys la ePitoli ayisebenzi ki kuBhayi Attorneys ila ePitoli. Mawufuna ukumosha isikhathi sakho ungasizekala empilweni ungenzalelwa lutho udlelwe imali hamba lapha kuBhayi. Baningi abantu abacwila imali zabo, baningi abantu abalahlekelwa amaclaim abo kulommeli lo. Ummeli omuntu wesifazane lo o very rentless. Futhi angicabanga ukuthi ngabe ka practice counsel usavumelekile na practice kodwa yena uyinkinga. Uyingozi yomuntu wesifazane ngoba udaba labantu lwezezimali liyanyamalala ngakuyena. Ngiyahamba manje siyaqhubeka manje. I didn't taste sevens. Umfana lo wasemnambithi igama lakhe likhona lapha. Umfana lo wasemnambithi lo mfana ukweleta imali yengane abaleka na 1000 rand. Uyabaleka na umfana wase Rosbom emnambithi. Lo mfana lo ubaleka nemali yengane. And njengoba ebaleka nengane igama lakho usabelwa kaXimba. Ubaleka nemali yengane le mali kade ayiboleka akafundi qobo ukuyibuyisa. Ulibele beka izitori namazaba la imali yengane lutho ukuyibuyisa. Kulindelekile ukuthi akhokhe imali yengane lutho ukuyikhokha imali yengane. Isigebengu nje sibheke phansi lo mfana wakhona khona eRosbom. So libele baleka ethi hayi qifi ngizokhokha nganginayo manje anginayo nini ngizozama amathenda njani akho mathenda la bhadala imali yabantu. Untombazane lo ola esithombeni waboleka imali yomuntu ingane lapha efunda lapha esikoleni eTertiary khona eMlazi wacela ukuboleka imali wathi hayi ngizoyikhokha ngisacela ukuthi ungisize. Wamnika lo mntwana u400 last year wazala wazwa accumulate. Hello wafika le ko 4000 ko 2000 lutho ibhadala kunjani lapha? Ya imali yomntwana ikhokhwa nini? Imali yomntwana ikhokha nini? Ubuthe uzongitshela uzongazisa. Ngithi mina imali yomntwana ikhokha nini? Hayi lento ukuthi ubuthe uzongitshela ikhokhwa nini imali yomntwana? Isikhathi esinjani esiphi leso sikhathi? Isikhathi eswa last year isiphi leso sikhathi? Isiphi leso sikhathi leso? Ungafuni wempemu uyiqhatha nami ngiyakutshela mina. iRosbom incane ungafuni uyiqabanisa nami wena. Mawufuna uncwetshwa amakhaladi ungitshele kahle. Incane yabi iRosbom. Ungafuni nje uyiqhatha nami. Khipha imali engane wena. Khipha nje imali engane. Ngoba libe liqambela ingane uthi wenza amathenda la. Khipha imali engane wena. Tshela. Lo hlulwa zibali izolo behlulwa zibali umbona nje efaka iwig. Zimshaye zamlahla phansi ibali izolo. Ngimbalela la ukuthi imali yengane ayikweleta ingana. Zimshaye zamlahla phansi ibali. Wasale didekile kwanaye. Iwiv nje kuphela azi ungboza lelikhande lingasebenzi. Fanele ahambe ayokhokha imali yengane. Ayolibele egaluza la ngoba uyagaluza uyamithi yazala kodwa lutho ukhokha imali yengane efunda isikolo athatha imali yengane imali ayikweleta ayisaningabi abhadala imali yomntwana ngoba waboleka imali ezalayo selebethi ngiyayikhokha mina manginayo akuloncala lethu uthi awunayo imali. Umfolo ophathi nendawo lo igama wahlophe kodwa lo la phathi nendawo washayisa imoto yomuntu wase KZN wayishayisela eStenga waqede lapho wathi akuthathwa ama details wathembisa wathi uzoyikhokha leyo moto leyo uzoyikhokha mangabe kufikwa kulesigaba lesi kanje nje wakhazi ukuthi hayi no ngizothi mangifika eMpumalanga ngoba ngine mining company kanje ngizoyikhokha leyo mali. Lutho ukukhokha wavele wabaleka lo muntu namanje izolo bengimfonela wathi hayi ngakhokha mina ngathi iphi proof wavele wabaleka umhlola saxabana umhlola. Ngiyakutshela ke wena msunuka nyoko ofana uyikhokhe leyo mali wena mfana wakaHlophe kofa uyikhokhe leyo mali leyo. Umfana lo umfana naye futhi obaleka nemali futhi lo
Umfana ubaleka nemali yaseDunhouse usebenzele eNewcastle bathi uyi-engineer lapha eNewcastle abamazi kahle. Ubaleka nemali imali engabhilongi kuyena, imali yomunye umfana nje. Uyayibalekela nayo zenzela umathanda. Mawuthi yalandelela ukuthi umfana yini kwangani yindaba ubaleka nemali kangaka. Umfana ulibele echaza ukuthi hayi bengihambile ngiyobona umali okule weekend kanjani ngicela ningipheni isikhathi. Imali abaleka nayo lo muntu isinkulu kakhulu. Bengicela ukuthi avele sondele ikhokhe leyo mali ngoba ingxabano yami naye izoqala iyephezulu kakhulu kunakuqala. Akasondele ayikhokhe imali yabantu ngoba njengoba ekweleta imali yabantu kuzoxatshanwa ngempela. Mana-ke ngimfonele lo mfana sivele simthole. Igama lakho uSandile. Ulibele baleke nemali engane lapha. Igama lakho uSandile. Mana ngimfonele masishane lo uSandile loyo simthole fast. Simtshele nje manje ukuthi asikhohliwe uyena. Ngoba mhlawumbe uzotshela hayi bakhohliwe mina. Hayi asikhohliwe thina asikhohlwa. Thina asikhohlwa thina lezi zinto lezi sesizazi ngenhliziyo nonke nikhona la. Asikhohlwa thina. Asikhohlwa silibali thina. Foyikhokha imali yabantu ngoba lento yokulibela udaka ngekulekelele. Ngekulekelele ngempela. Ngikulekelele. Ya kunjani? Ya le mali uyikhokha nini? Ngomgqibelo muphi lo esiya ku? Yebo ngikhulume nosisiphele. Ngithe mina uyikhokha nini angibuza ukuthi ukhulume nobani. Nawo lo mgqibelo siya ku. Okay, thatha i-account yecompany yethu uyifake khona lapho manjalo yangizwa. Anaya. Soqonda wena. Soqonda uthi thwi. Untombazane lo wafike wangi-intervene phakathi kwemetha ebeyimayelana nomamakhe nalo mntwana lo okweletwa yilomfana. Igama lakhe uMbali. Lo wafike wa-intervene wangena indaba kamamakhe. Kusengenwa zinhlamba segijimele police station ebengena indaba engamfuni. Ubuyaphi endabeni engakufuni? Kwaseqale nje ubuyaphi endabeni engakufuni? Ngoba umamakhe uyena wathatha imali kaMbali. Uma ngabe uMbali esefuna imali yakhe kumamakhe lo athi hayi ngicela ukuthi ungcono ukhulume nami ngoba imini ozokhokha ajiya ngabasayikhokha mase xatshanwa naye usiyakhala manje nase police station. Uyaphi police station ngoba ungena indaba ezingakufuni kwaseqaleni. Le ndaba ingaphandle kwakho ayidingi nakancane but uyayifaka phathi kuyona ususobishini usuyakhala manje usuye police station uthi ngithukiwe. Uthukwe ubufunani endabeni yabantu. Ubufunani endabeni yabantu ngoba umuntu okweleta lo muntu uma wakho. Wena umkweleti lo muntu, umuntu okweleta lo muntu uma wakho. Wena uyasuka uyayingena uthi wena uzokhona ukuthi uyikhokhe leyo mali. Uma usuhluleka ukuyikhokha sekufanele manje ukhale mase kuthiwa police station. Suye police station manje sokhala khona amaphoyisa ngisizeni lana sengithukiwe. Ayisebenzi leyo nto leyo. Tshela amaphoyisa ukuthi nginenkinga sinoma sithatha imali zabantu and sengicela ningisize ngiyokhokhela lo muntu ukuze ngizoyeka ukuthuka. Finish. Aletshela amaphoyisa inkinga la. Amaphoyisa afofisana ngale ngemuva. Hello? Kunjani we mama? Siyaphila. Yazi mama ngikufonela ngodaba likaMbali la ngizama ukuthi uMbali akhokheleke imali yakhe. uMbali awukazi umkhokhela imali yakhe and umntanakho wathi yena uzothatha over kulelo cala lelo liyamhlula avela abehlazi bese kuyathukwana bese yena ucashe epolice station. Uyabona ikhokhwa nini imali kaMbali? Angizwa mama ikhokhwa nini imali kaMbali? Angizwa ngithi ikhokhwa nini imali? Imali kaMbali uyikhokha nini? Imali lo wayithatha ebolekisayo uyikhokha nini? Wena wawuboleka imali uyibhadala nini imali ezalayo? Wena ubani? Awuzazi wena uthi ubani? Awuzazi wena uthi uma kaMbali esikomplati? Mana awuyazi wena imali kaSinethemba Malevu? Awuyazi imali kaSinethemba Malevu? Awuyazi nje. Oh manje umntana wakho bekhalelani pho?
akho wrong number la awusuma kambali wena Ngubani mina? awusuma kambali wena Mina ngubani? ah imalona thatha nemali niyakhohlwa niyo yonke into masenimanage intombazane le iyafunakala le ibaleke nefurniture yomfana emzini omfana le ntombazane le iyafuneka le ntombazane oyibonayo kube kumkomelo ka 15000 iyafunakala le ntombazane ibaleke nefurniture emzini omfana kwiqiqa umfana emsebenzini uyabuya akusena finish akusena lutho lengane ibalekile igcwele amaphepha ikhala amaphepha njalo le ntombazane le ibaleke ngqongqonqo yahamba nempahla zomfana umfana manje uyakhala uthi ucela uofarisha u15000 kumuntu omaziyo usisi kuqoqwe yonke into endlini kwacleanwa kho ngisho istofu ngisho ikatela lo ulayishe yonke into wahamba umfana esemsebenzini wavele wahamba nayo yonke into endlini kumanje uyacingwa thiwa ombonayo nje yazini nangalanga khona ukuthi hayibo akufenisha uzohamba nefenisha yakho lo mntwana lona bathi uqoqa kwasani akadlala endlini angazi noma khona yini team asebenzisana nawo kulomqondo wakhe oqoqa kodwa uqoqa kwasani ubuye endlini ngekho ngisho ianda ngendlela abayinkinga ngakhona umfana ubuye wayoqala phansi empilweni ucela ukulaliswa ngoba inkinga nangu ubaleke nayo yonke into yasendlini lo njengoba nimbona la eswenkini nangu lo hamba enza ifraud nomfazi wakhe benza ifraud ayibize ngokuthi uyi-geographic wathi ukhanda angazi kudwebe odevelop ubiza ngodevelop athi uyadweba amaplan uyakha unama-construction companies amsebenzelayo ushaqe imali engango-997,000 from abanye abantu ushaqe imali engango-997,000 benonkosikazi wakhe thiwa sebexoshiwe-ke naseSeringeti babethi bazama ukuyophila lo soft life ongamanga lapha eSeringeti bagcina benza nobugebengu baqosha umhlola baqoshwa nalezi ngane seziyandinda nje ziyantanta zihambe ziyantanta igoli lonke mina kungifakela incwadi zabameli wangibhalela incwadi zabameli ngafusekisa yona leyo nto leyo lapha ngibhalele kwi-email to last warning to remove the posters ngathi fuck wena fusek akukho ma-posters la ngawasusa mina msunu kanyoko ngisho nje ngqo straight ngibe ngazi kahle ukuthi ayikho vele ipost engizoyikhipha mina ngoba lesigebengu kufanele sibuyise imali engango-997,000 imali ayishamba emndenini ayewuthembisa ukuthi uzowakhela umuzi angizwa ukuthi ngithini kuwo namhlanje lezi ngane ziyajikajika lapha kaThema eGoli asinayo indawo yokuhlala yena uhambe nemali wathi uyobakhela umuzi angizwa kushode nje u-3,000 ukuthi kube u1 million hambe baleka nemali zabantu ephilisi sokumhlonishwa ngemali zabantu aphinda fake abhalele incwadi kube ngathi amaloya abhalile kanti cha uyena obhalayo uhambe yafake uyena futhi lo mawufuna ukumbona kahle kusese uyena lo walobola ngayo imali yokwebiwa washada ngayo futhi uproud lapha ekhona ngoba walobola ngemali yokwebiwa waze washada ngayo angiphathi ke kusene sifebe la isimene endoda yaso la laba abasevenda bobabili laba banemkhuba wokutshontsha imali o20,000 kubantu bethi babafaka emisebenzini bahambe beyibiza bahambe bebiza ngama-agent babiza ngama-agent eGoli ko-KZN kuphi bahamba ama-province bebiza ngama-agent babhadala o20,000 bethi bazofaka abantu emayini bazofaka abantu ko-Eskom bazofaka abantu kuphi ngiyakutshela-ke ngutshela bashaye bachithile babaleka nemali ngayifonela indoda yakhala yathi ayangiholile igcina isithi izohamba iyokhuluma noma wayo isidayisana nemoto ifuna ukungikhokhela lo 20,460 eyawuthatha kuyiclient lami ngathi hayi wena uzoyibhadala le mali ngoba lesifebe sakhe lesamena sangazi ukuthi ibithathelwana imali yabantu angeke ngazi phela ngempela nangu umama omdala oyisikhohlakali odayisa istand esingamanga eGoli lo mama mdala uyisikhohlakali kodwa udayisa istand esingamanga eGoli lo ola screening
sikhohlakali somfazi esidayisa nje into eyitende ezingamanga egoli. Ushaya abantu ababili u35,000, shaya umunye u35,000, washaya umunye u35,000, waqede wabaleka la behlala khona egoli. Uthe mayiqeda lapho adlisa indoda yakhe ushevi yashona. Kuyimanje hamba yacinga indoda wayebulala nesoka lakhe elisha indoda. Ubalekile kugcwele inkalo. Uma umfonela afika ibamba ifoni umbuzo uthi uphu 70,000 avela shesha ayivala ifoni abaleke. Kodwa iqiniso lithi uyazi nokuthi wabulala indoda yakhe ehlangene no-boyfriend wakhe. Lo uhamba yabaleka watshontsha imali zabantu. Labantu bayamfuna ubaleka nezimali zabantu. Ngike ngammemeza la ngezwe abantu bezwela mangimbiza ngesifebe ngomahosha ngani. Ngabona nizwela kanti hayi isigebengu lopholo lo hey ihuzu leli elikhulu kabi mina nginitshele. Kwanawo lizwelayo sengakushaya ephaketheni mina ngutshela. Lo mfana lo unebhamu ezingekho emthethweni nabangani bakhe baningi bake bangivideo call nje bephethe ibhamu ezingekho emthethweni ezinye zayihuzukile benza ifraud nabangani bakhe behambe beshaya abantu imali la ku social media mhlambe makuthiwa nipost umuntu olahlekile noma umuntu okidnapiwe the people that contact you bathi ke faka imali engaka bazomdedela ibona laba badla ngako lokho uhambe beqamba manga bathi we have information uma ngabe ngicinga yonke into kuthiwa we have information ibona ke laba basuke bethi bane information lelo qembu lelo liholwa yilo mfana lo igama lakhe uMadiba uyena ohola lelo qembu lelo lo mfana lo hamba yantanta ukuhlala yonke indawo yatholakala ko Free State yatholakala eGoli hambe uyabona uyazazi futhi izinto isikhathi esiningi mabe sekhuluma noqamba manga athi wazana nama CID kuyenzeka mhlawumbe ulahlekelwe imoto uyipostile ku Facebook uyena okhomenta aqala athi hayibo ngike ngayibona ngala usiyomlandela akathi ngicela ungiphe 2,000 ukuze ngihambe ngiyoyibheka wenza lezi zinto lezi ezikanjalo ke ngutshela igama uyena lo la esithombeni mangabe ungamboni kahle sengambona futhi kuseyuyena futhi lo la esithombeni angakagcini lapho ngisaqhubeka ngoba ukhona futhi omunye ngimphethe ngiphethe lo Isitabane lesi yakweleta silapha eThekwini lesitabane umkopa ngamuno sikopa amantombazana silapha eThekwini lesitabane lesi yakweleta sikweleta imali asifuna ukukhokhela umuntu imali yakhe ukopasi lo makopa lo umkopeni umakopikopi uyena kulapha eThekwini uhambe bakopa lapha eThekwini imino yakhe igude ekopeni amantombazana ayikho gude kubaleni imali ifake ebank faka imali yabantu ekoletwayo thatha imali yabantu wena uyifake ebank uye kulibela ukopa amantombazana imini ukubala imali nokuqoba ukudla nayo yonke into hayi lento enohambe nihlohlo carrot empedeni thatha imali uhambe uyoyinika umuntu omkweletayo lento yakho behavior kanje njengoba unobulilo obuhands otherwise izoba inkinga leyo nto leyo ngoba uhamba ungabusacabanga noma fanele kwenza sokwentombazana noma umuntu wesilisa yenza sokwentombi ke ntombo hamba ukhokha imali yabantu ngoba angeke ukulekelela ukulibela ubaleka kanjani ngeke uze ukukusize khohlwa leyo nto leyo ngeke izikulekelele ngeke izikusize leyo nto leyo uyohamba uzudele ngeke izikusize lona kuthiwe wabhebha usise emzini yabantu aphinde wabhebha umalumekazi wakhe lo ngosisiloyo lalela umalumekazi ufakela lo iboyfriend kanti wazi kahle umalumekazi ukuthi lo mfana uyambhebha naye so ufuna ukuthi umfana mangabe ezengathi uzobona igirlfriend yakani naye ufuna ukutshontsha khona lapho hey mina ngiyazi lena untombazana ithi lele lenja isahona ibheke phezulu untombazana athatha ifoni athi ayithe ngibheke la mayithi uyabheka hawu hayibolona kanti ubhebhana nomalumekazi ayithathe kuntombazana uyitshela umalume le ndaba malume nakulana lona ubhebhana nomalumekazi athi hayi cha ngizoyilungisa leyo ndaba hayi kungathi uzoyilungisa lutho lona uyazi ukuthi ukweleta intombazana imali engango 14,000 ubhizi uyabaleka udla phansi wagcina ethe uzokhokha lutho ukukhokha ngalo mzuzu umalumekazi umqashile njenge Bolt driver yakhona ebaleni wazi kahle ukuthi uBolt driver ubhebhana naye umalume isona slima la eGoli basuka bonke le Eastern Cape bazokhandana ilima la eGoli ozala wena ilist ikhona inkulu nali social khohlakele social cool eSouth Africa eliphethe rank enkulu ehlonishwayo lona bathu Sergeant Major indoda kaMpho ngutshela lo
bathu search and measure igama lakhe mangabe bemusho ulo wathatha iMercedes wawubambisa ngayo wathi ucela ukuboleka imali ewu500,000 eyiboleka kulaba kuthiwa bama parachute angazi noma uyabazi labo abagxuma lapha esibhakabhakeni noma ngabe ibhano yisimile laba abadiver baye phansi laba abasemasosheni uyasuka uyoboleka imali kuyena uyabambisa ubambisa ngeMercedes kanti lenje isigebengu ayisayibuyisika imali benonkosikazi wakhe balibele bayabaleka bashona le kuyabuzwa kuthiwa nibhadala nini bashona le sekuhlangene bonke abaphathi basenkambini bahlule kulawula lesimo siphumile esandleni amasosha asecisha shana umhlola ngenxa yokuthi lo akafuna ukukhokha mawuthi uyakuye avela beyimvi yenkosi ngalomzuzu uphethe irank enkulu ehlonjwayo kodwa isigebengu esenza imani laundering nokuqola ocolleague baso ngapha siyahlonishwa uthini ngalo oqola belungu lo abathi igama lakhe uThemba hayi ingozi eMpumalanga shaya umlungu imali engango 700 and something thousand ubhizi uyabale kudle phansi utholakala eSwatini aphinda atholakala la eSouth Africa inkinga nje yomuntu lo ngoba akakhuzeki ehleli nomngane wakhe bahla bonke manje okubabona kodwa ngizokubamba wena futhi wena mangubamba uyophuma ephepheni mangubamba hla ngubamba uThemba ke lo eMpumalanga uhambe ebaleka nemali efanele ngabe uyayikhokha uyabaleka udla phansi akasatholakali yena usewukuthi mangala uthi wethemba ikuphi inkinga yakho lo mfazi lo benengane yakhe abalejozini hayi ngiyakutshela azibuyike la inkinga ke yomfazi ke le benengane yakhe ingane yakhe yomfana nansi ingane yakhe yomfana nansi iphile eGoli hayi iphinde ihlale eThekwini ngutshela hayi ngiyatshela abayidla imali yabantu bebolekile eboleka nengane yakhe njengoba uyibona ingane iswenke kanje noma mama efayile emgexo legexilele hayi kusuke kuboleka izimali zabantu ungathuki ungasaba kusiya amagupta laba baboleka izimali zabantu bathenga umswenko baphilisa impilo engcono ngokuboleka izimali zabantu emva kwaloko babalekile ngemali zabantu bebalekile ngezimali zabantu uthini ngalomfundisi lo yibhebha bandla la khona esontweni la kuthiwa namadoda uyabhebhela kumfundisi utholakala la eGoli la eSoweto lo mfundisi lo thiwa akabhebha abafana esontweni ula eGoli kodwa lo mfundisi lo inkinga yakhe akafuna ukubhadala imali alibala ayiboleka last year yomunye umfazi ulibele shona lena le engafundi ukukhokha imali yabantu makuthiwa khokha mfundisi athi ngizokhokha thiwa khokha mfundisi athi ngizokhokha ukhokha nini athi ngizokhokha ukhokha nini athi ngizokhokha angiphathi yazi angiphathi okwangempela angazi mina uthi ngiyithini le ndaba le ngcine ngathi angikhokhelwe ke la ngidlule lo mfana lo ubaleka nombhede kagogo usethembisile wathi uzowukhokha umbhede kagogo ngomhla 25 ngoba lo mbhede lo alala kuwo lo wawukweleta gogo libela ukweleta ngonyaka ophelile besibalekela isalukazi khokha umbhede wesalukazi wena sukusiphatha isalukazi ngodoti khokha umbhede wesalukazi ulibele ubaleke kusuka ngonyaka ophelile ubaleka nombhede wesalukazi please baba khokha umbhede wesalukazi ungalibele uyalena le uthi akusiye yini umakami akusiye yini umuntu enimhloniphayo nithi umakami lo ibiza ngebishop khona la eGoli akunabishop la khohlwa wena lalela mina ngutshele mhlambe wena wazi kune affidavit la eyabhalwa eyithume abazalwane ethi bayobhala i-affidavit bezokhona ukukhipha imali yesonto bayikhokhele imali lengenile ekuyimali yestende somunye umzalwane kufanele kakhe until today leyo affidavit kwafana nokuthi inhlanga moya nomoya ngoba yabhalwa ngo2018 le affidavit akakaza ayikhokhele leyo mali umakami kuze kube namhlanje le mali no 9 years iduve lapha yini iriyatsowela wathi angiyakutshela phela leso sutha amasimba la kimi ngiyakutshela ke umakami njengoba eshaya ibhakede kufelo mdodovo ugumbi wayebuwa abantu ezenza inceke ejulile kwazi ukunikela kanti lutho ayikho into akazi uyinikela nibe nalo mdodovo ugumbi babedlala ibhakede baze badlala ngisho isifile le kanje ugumbi ngoba ayikho lento yabo umakami ngutshele amasimba nje kusuka leko NJ kusuka leko ngidi kochiliza kobhengi yaphansi amasimba abafundisi laba nina manisatshe uthi abafundisi laba niyayikhohlisa mina ngiyakutshela amasimba abafundisi laba babaqedile abazalwane umakami nje kuphatholala kuko kuhle ngoba utholala thiwa nangi la unecala lokubhebha umntwana nangi la usetholale nama drugs nangi la
Oh, abamsaba baqhaqhazeli bonke laba bamsebenzela basaba ukumtshela kufuneka imali yabantu ngoba inkinga lo mfundisi asumfundisi lo yiphara leli angithi ngiyakutshela mina ngithi lo muntu lo yisigebengu uhunta lo ngithi ngiyakutshela mina ubaleka nemali yabantu hayi useyangazi mina ukuthi ngeke ngamemeza la uthini nge-UKZN UKZN iphethe umuntu oyisigebengu esikhulu kabi laba bakhwabanisa imali zase-UKZN lo waxoshwa UKZN waphindwa abuye buyiswa umngane wakhe lo abathi uLove More Khumalo ngutshela uLove More Khumalo ngizonitholela isithombe sakhe bangama-security lo ngumphathi wama-security ka-Fidelity kupartner no-Fidelity lalela la uFidelity bamshaya ngedololo bayikhiphela ama-security bayifakela kuclenywa imali enkulu ka-UKZN imali engafanelanga ngabe ziyaclenywa kodwa ziyaclenywa ka-UKZN wakwathatha ama-security-ke lawa wayekisa ukusebenza bafaka abantu ababewabambele bahamba nawo ama-security awodlala ibhola lapho babethatha isikhwama sase-UKZN esilinganiselwa ku-135,000 bathi bedlalile lapho bonke ababedlala bazange bethole ngisho wayidla nomngane wakhe wayidla noLove More Khumalo uLove More Khumalo ilo inkabi yakhe enkulu khona futhi e-UKZN kudliwa nje imali zase-UKZN la ayigcinanga-ke lapho lo akagcinanga lapho weza ukuthi elinye i-security liphunyelwe imali ngenxa yokulimala laphunyelwa imali waliza ukuthi lifuna ukwenza ibhizinisi wacela wathi ngicela ungiboleke u-70,000 ngigcinyelwa amanzi nogesi isifebe sami lesesumfazi asisebenza endlini hayi security lathi hayi ngoba ungumphathi uzoyibuyisa lamnika hayi kwaligwaze ngowalo mase lifuna imali yalo usiyalixoshisa emsebenzini ngikhuluma nawe ingane yabantu ayisebenzi imali yakhe idwave kulomsunu lo idwave kulamalebe kanina lawa njoba kuyinkwexe nje enkulu kangaka kuyisituxa sendoda esho ngepipa elincane lingangoCilikane idla imali esingafanelanga ukuthi izidle bafana noze nibe diabetes ngoba nidla imali ekungafanelanga nizidle ngiyatshela umxoshisa kanjani umuntu owazi kahle ukuthi wena oboleka imali kuyena ufika uboleka imali kuyena mase uphinde futhi uyamxoshisa angiphathi-ke la kumfana ohlala eNewlands West lo owangisendele i-address yase-Newlands West lalela ukuthi kwenzakalani lo ubesebenza egaraji lemoto angasho ukuthi usexoshiwe egaraji lemoto lo owayethenga kuyo ukhazini lo owayefuna ukuthenga imoto acele ekhazini wakhazini ngicela ungisize ngifuna ukuthenga imoto athi lo hayi khululeka ngizokuxhumanisa no-salesperson owangidayisela nami imoto lo ashusha umuntu owukhazini kaloyo ntombazana athi hayi faka imali lapha edeposit isheshe siyibambe le moto ngoba izosuka la phambili iyele emuva ngoba iyahamba lena ihamba iyalena kwilokhunja iyalena kwi-auction hayi awufaka u-50,000 kanti izovela inyama lale lapho lenje iyayibamba ifoni kahle kamhlophe kodwa ukhokha imali yabantu dololo kufuneka nje imali engango-50,000 kulo mfana futhi onolwazi naye angidonse ngendlebe ukuthi umbona ngakuphi awuyongibona ngalelo langa ibandla liyamthungatha futhi njengoba limthungatha lizomthola webhuti hamba olungisa le ndaba yakho yesivalo wena mfundisi lo mfundisi lo kufika umama ezocomplaina ngaye kumina ethi la ngathenga isivalo sami singena amagundwane la eGoli ula umama ngazi noma se-Alberton na ekhala dlinye embese umama ethi isivalo sami singena amagundwane isivalo somuzi lesivalo lo mfundisi angidayisela sona isivalo eship kanti mina ngangithe angikhandela isivalo esiqinile lesivalo singena amagundwane phuthini umama azangikhombisa athi nawo amagundwane yawabona amahololo engenele ephumela amahololo webhuti hamba olungisa indaba yomnyango ngoba kunemessage la usho khona njengomfundisi uthi ngiyeza mama ngizosikhanda leso sivalo hamba olungisa isivalo amagundwane angena lapha umuntu omdala uthukile uthi akusini lo mfana omXhosa lo nimbona la ngemuva lo wadla imali ethi wenza ithenda wadla u-25,000 lapha eCape Town wadlela umama imali engango-25,000 usisi loya bahleli benomama bazi manje ukuthi bahlanganise nani ubatshela ukuthi yena usaboshiwe kwamanje uboshelwe ifraud kodwa uzophuma kungekudalanga awumazi ukuthi isikhathi sini lo mfana lo umazi ngempela ukuthi isikhathi sini
ngakutshela mina lo muntu lona udla imali engango 25,000 ngutshela ayidle ethe uzokwenza i10 bese ayikhokha back akazaza ayikhokhe ngutshela akazaza ayikhokha bathi mabemusho bathi intombazana ngasikhrifi nywere kodwa ke uyena yena lo utaxini lamakhaladi lawa asuka athatha imali engango 570,000 omunye umama owaye retire emsebenzini okwakusebenza khona leli khaladi amasimba umama omdala wayesephuma emsebenzini esethola imali zakhe zophuma emsebenzini athi ke hayiwosa ngiyokwenza ama project akanje khona lapha eCape Town hayi ke umama asuke naye athi abahambe bayele elokhunjeni abahambe bayele eGhana angaze eGhana ulo useyothenga imayini kanjani bazosebenzisana neGhana lento ihlangene nosopolitiki kanjani kwalahleka yona ke imali khona eGhana ayiphindanga yabuya mayibuya athi yena uzodayisa umuzi wakhe ngo8 million emva kwaloko uzobe seyamnika umama imali yakhe aphindanga wamnika umama imali yakhe umama kuyinamhlanje usene stress ubanjwe idepression imali yakhe lutho ukubuya lo libele ehambe eshaya amahlaka kanje ebukeka njengophopho ngutshela ngalo mzuzu unemali zabantu elengemzimbeni wakhe mina ngiyazi lento utaxini lo one-funeral para lona une-funeral para kodwa ayisizi ngalutho emphakathini le funeral para le wayivula ngemali yomuntu ngutshele 68,000 waqede lapho hamba ukhokha u50,000 kwasala u18,000 angakawubhadali namanje ngutshele mawuthi yamfonela uthi hey wena bhadala nthwewu athi hayi anginamali mina wahamba kwaye police station wathi uyongivulela icala ngafonelwa wena umfonela iphoyisa ngathi ubani lokhu mathi ngiphoyisa athi fusek wena ngidayela yong mina ngiyasebenza la ngilwisana negebengu nina nayikhamfatha lapha epolice station hey mina layelani la mina ungabi iphoyisa elikhamfatha igebengu lapha epolice station xabana nami ngempela into enkulu futhi ngabo mina mangishaya isigebengu ngala sifike nishaye lapha epolice station shaye ngoba siganga sesizocasha lapho sifuna ungabanjwa kunjani Yaphila photo njalo. Ngiyaphila wena inlo ne-funeral parlor lapha ethi Habe Funeral Services Ewe Jim. oh wena uyikhokha nini ke 18,000 yabantu Eyiphi 18,000 photo ngo. angithi khona iproof wawukhokha u50,000 kwashoda u18,000 ubhadala nini If 1.5 photo. angithi wathi wena awusebenzi kodwa uzoyikhokha kancane mhla wathola umsebenzi namhla usuya ngibuza ukuthi AP ilokho nje i18,000 iproof yonke nje ikhona manani nayi funeral parlor yakho lapha siyibekile ufuna life yini business lakho ngenxa yodoti nje omncane Selifile nje bhuti. libulawa yini alibulawa wena Ngilibulala ngani? awulibulali wena ngokungabi naqiniso Uthini ungabi naqiniso? ngoba fanele ukhokhe imali zabani ngeke uphumelele empilweni ubanjwa abantu ngenhliziyo wemama Bhuti khokha imali yabantu uyazi ukuthi ngiyakucela ngithi khokha imali yabantu angikudeleli angikuthuke awukukhokha imali yabantu tu yes le mali neproof ikhokha imali yabantu lo mntwana oboleka 68,000 wakhokha u50,000 wahluleka ukukhokha enye imali ikhokhe ke imali yabantu Bhuti imali zange ngiboleke 60. ikhona nje iproof nginayo iproof Ngicela unilinde yeah thetha kalokho uzikhona undiboleke i50,000. Wathi ke ngoku ine interest. Then ke ngoku ndamnika i15,000 ndatsho kuye into yoba andinayo imali ngoku and I am not lying xa ndithi andinayo imali eshodayo nje lapha kuyena imali eshodayo u18,000 sengiyakubuza ke mina uzoyikhokha kanjani le 18,000 and uyikhokha nini because uyabona nje ubulibele uphuma kanje kwipublic it's wrong and ibusiness yakhe izofa esayifile bhuti ibulawa yiki inkani yakhe ngithi unenkani kwasekuqaleni awuzange ungilalele ngathi mina ayibhadali imali yabantu ngathi asenza ama-arrangements awufuni futhi kunazi nje messages asenza ama-arrangements ukhokha imali yabantu mina inamba yami ile kuphela anginayo enye inamba ngithi asenza ama-arrangements uyikhokha imali yomunye umntwana but ndichilo kuwe but okondithetha nawe uthini no angaze ngithethe nawe mina cishe uthetha nomuntu wrong mina inamba yami ithi 0720216423 angaze ngithethe nawe ka WhatsApp mina nimabhuti wami
ngithi mina anikaze ngithethe nawe. Anginayo inamba ethi 074 uthetha nescammer uthethi nami. Hayi ke siyityile ke ne-1.5. Hayi uthetha nescammer awuthethi nami. Mina ngikaze ngithethe nawe ku WhatsApp because sahlulana kwi-phone call ngezwe sengifonelwa iphoyisa lithi wena ofike police station but still ngakhuluma naliphoyisa kwaba njani. Angikaze mina ngithethe nawe. Uyabona even now ithi ngisendi hi uzobona under this number there's only one hi yami manje ngena manje uyibona. Angikaze ngithethe nawe mina. Yebhuti wami zange ndibheke police station. Yeah, but angikaze ngithethe. Are you sure now can you see ubani ngikaze ngithethe nawe? Hayi mina okonsitting ngithi mina can you see ubani angikaze ngithethe nawe because one Felicia first day ndifika wathi wena soze ukhone awunayo imali uzoyithatha phi kaloku ngathula ke mina. Do you mean buthi lamuntu ebendithuka ngamagolo? Lo muntu okade kuthiwa kusimina mina. I'm talking to you right now. You are on my channel. Ndakuthethela ukubana nansi imali la edingakalayo and here is the money. Wena usundaye police station ekseni uthi kunomuntu onifakisa imali wasiclaim ukuthi ungithabane akusiyena ngimfonele wathi akusiye ngicela uvule icala lomuntu owenza pretendence to be someone. Bazovulela amaphoyisa investigate swalekelela sibambe scam. But wena akubambisane nami ukhokha imali yabantu. Mamela bhuti wami. Mandithethe nawe kwakhona. Yeah. Andiphangeli bhuti. Akunanxa ubana uphangeli but funeral parlor iyaphangela because people from Eastern Cape they know the funeral parlor. Ndicela undilinde kaloku. Ndiyakulinda. Okay. Thetha ke. Funeral parlor is there. But there is no business. Yeah, but izawuba khona njani business xa wena abantu bekhala ngawe bengakubusisi ngenhliziyo izawuba khona njani business makhulu? Bhuti wami uzikhona ndiyafuna umbhatala ngenhliziyo mara okay mari business izawuba khona njani makhulu because wena you don't pay attention so business izawuba khona njani makhulu? Ngoba xa ubhadala abantu xa abantu bekhuluma well about you then the business is gonna boom. But how can the business boom when wena unakhona uba ubhadala abanye abantu bakukhulula enhlizweni makhulu? Uthi andikhange ndingambhatala uzikhona kuba ndithanda. Ndiyavumelana nawe but ndithi imiphi imizamo izama uba xa uziba okay today ndinamandla ithi ndimfile something ngadle nabantwana baba andithethelele ngoba into ebalulekile ubana kuthethelele makhulu. Ndizayothetha naye bhuti uzikhona eoffice. Awuthethe naye into ayikhonhle man akuthethe naye man. Ndabulela bhuti ndizawuthetha naye uzikhona. Awusave inamba yami, save le number yami udelete ka 084 noma uqale uyovula icala kuqala epolice station bese uscreenshot uyigcina ne for ukuthi investigator officer xa icingisa umuntu iyazi information bayithola vane. All right but mandivele ndigrebe in fact bese ndizigrebile. Zigrebe but nje ndiyathetha bana hamba othetha naye cause akakhululile enhlizweni so now uzokhomba uqhubele phambili man. Nkosi bhuti. Nkosi. Nkosi. Shit man. Yeah. Siyafona la, siyakhokha la. Asiya nangu omunye lona ke uzenza ummeli ke lo uzenza ummeli wamiswa kwa Legal Practice Council wamiswa wasulwa ngisho emaphepheni emabhukwini angcwele kodwa uyasebenza njengommeli waseFryhead ngikutshela ukhona lapha eFryhead maphoyisa usebenza lapho uyi-most wanted ngale Pietermaritzburg ngalapho eFryhead uyasebenza usabamba bona abantu inkunzi lapha ecourt uyasebenza ecourt ufika njalo ecourt eqoka into zabamele ezobamba inkunzi ufika lapho azobamba inkunzi khona lapho ufika lapho Nkosi yami
Yes, nasi esinye isigebengu iqola lomuntu wesifazane elihambe lithatha izimali zabantu libize nangummeli nalo ke leli lishintsha amatayitela linendlela linabantu be-IT bakhona ukuguqula amatayitela emizi yabantu bawabize ngamagama abo badayisa umuzi nihlala phakathi ngutshele nina niyobona ngabantu sebefika netruck sebethi we are moving in uthi hayibo moving in wanda sithengile hawu nithengeni sithenga umuzi seyiqedile imali zabantu siso wasemtubatuba la qhamuka khona uqhamuke emtubatuba ke lo ntombazane sebaqedile abantu emalini hambe baleka nezimali zabantu uthatha kwasana emalini thatha amaloni thatha yonke into mangabe kufica ubolekisa imali endaweni uzofika azoyiboleke abe umuntu ophila nawe aqala ayibuyisenye abo uthi esuka nje abethatha noma u40,000 bese yabaleka endaweni kosengekho ngutsha ngalelo la kosengekho. Hey, utakulona ile security. Utakulona ile security leli. Le security libaleya nemali yomuntu leli. Bathi selisebenza ka Fidelity. Beliyiclaim eCape Town kodwa sizwile ethwali ngapha ngako East London. Lona beliyiclaim le eCape Town. Kwathiwa lila ngazi ni Monfrey yini le angisazi bathi yini lento le. Kodwa leli security libaleya nemali elinye isecurity angiyazi mina lento security libamba inkunzi kwelinye leli security libaleya nemali elinye isecurity leli ngakubona kuhle lokomxhosa kusigebengu uyazi noma ungakubona kunje akusigebengu somfazi lesi sithatha kwasana emalini akusigebengu somfazi balekela ukukhokha imali yabantu lo kwaseqebehe kubalekela ukukhokha imali yabantu kuyabaleya nekwele ungakubona ngathi kuswenkile cha lemvunulo kuyithenga ngazi imali zabantu kuze kuhambe kuyele kuyoqama manje uthi hayi ngiswenkile mina anilompondo mina cha usuyahambe wawuthatha into zabantu lo suyethatha into zabantu akusigebengu lenje. Umfazi wesosha ababamba naye inkunzi nangumpho umfazi kalokhunja mbona lo kade ngimbekela uSergeant Major nangunkosikazi wakhe unkosikazi kaSergeant Major lo mawusayibuza uthi ubani unkosikazi kaSergeant Major lo yenza nabo ubugebengu nangunkosikazi kaSergeant Major yena lo unkosikazi kaSergeant Major bathatha nayo 50,000 abangasawukhokhi uye lo unkosikazi wakhe uSergeant Major uye lo mbona la. Akusini umfundisi olala ne2K hawe emkhaya ngicina umkhaya engikhalela ngangiseThekwini wathi akusezinsongo kwi-TV yabo babhalelwa basatshiswa ngokubulawa akuzinsongo lapha kwi-TV yabo babhalelwa basatshiswa ngokubulawa ngathi hayi bukanjani wathi hayi manje kanjani ngithi hey wena uthi wemkhaya ngutshele sengiyasatshiswa ngithi usatshiswa ubani uthi no ngisatshiswa yilona leli khehla sengiyabhalelwa manje ngibhalelwa yinkabi selongamkhipha lapha kwi-TV kuthiwa samkhiphelani lapha kwi-TV umkhulu ashiya unkosikazi wakhe endlini wahamba phuma nomalokazana wakhe baphuma inxiwa ulala nomalokazana manje kwenye indlu kwakubrigadier lo emaphoyiseni ngutshele bathi usebhebha lapha kumalokazana umalokazana ingane encane i2K belikade lilotsholwa nje ngo2024 lamitha 2025 kulonyaka seliphuma inxiwa nomkhulu phakathi egcekeni uhleli lapha umama nendodana yena umkhulu uyibhebhela kumalokazana lo bekani indodana yakhe angiyazi mina lento ibizwa ngani ngoba wafike wathi hayi ngoba thina siyakholwa asiloboleni nangumalokazana kanti uyazi ukuthi hayi uzofika umalokazana amithi bese yahamba amakwaziwa noma ingane yakho undodana noma ingane kababa kodwa usephume nje ibhodwe lakhe na umalokazana thuindla abahlala kuyayingeno bathi bona bangcwele bazi uNkulunkulu bathunywe uNkulunkulu semshintshe negama nayo sengumdumseni thiwa nayo sengumdumseni igama lishintshile igama lakhe
ushintshe uNkulunkulu wamshintsha igama akaselona leli gama lela efika ngale emshadweni nalo lonke lelade lisebenzise emaphoyiseni usengumdumiseni manje lishintshile igama nangu Shembe wesibili lishintshile igama Vumani ma South Africa sinoNkulunkulu ababili ke manje emhlabeni nangu omunye lishintshile igama ngithi ngiyakutshela shintsha ipasi ke manje nasi isikhohlakalise ekhehla laseMpumalanga ha abaqoli nenkabi yakhe betrain ama-security kwindawo engekho registered abaqoli nenkabi yakhe lapha eMpumalanga bathatha iy'mali zabantu abaqoli nenkabi yakhe bathatha iy'mali zabantu ngutshele bathatha iy'mali zabantu ngiyakutshela benomnganakhe abayishaya inkunzi eMpumalanga bafike bathi hayi batrain ama-security mawake wahamba wakaphisira wakwenza inamba mawubuya usuthi uzolanda iy'tifiketi zakho kubona asaphumi emva kwalowo mothi uyakhuluma nabathi umkhulu hayi mina ngeke ukhulume nami mawukuthi ufuna imali yakho hambe ecourt umkhulu anankani mese kuthuma ecourt lalela bayithanda kabi icourt labantu abaphethe imali yakho athi umuntu hambe enkantolo phela mawuthi ngiyakukweleta athi uyazi enkantolo yofika atshela imagistrate ukuthi ucela ukukhokhela ngama-20 ngenyanga Tabi msuninyonyo asithi nalapho sinifuna la eHot City we akusigebengu la kuThobile dayisa ama license lapha eMpumalanga kwi-toe-to-toe driving school ayakudayiswa ama license acoshwa phansi mawufuna nje license ethengiswayo noma ufuna into esheshayo xhumana ne-toe-to-toe lapha eCape Town kuyashesha dayiswa ama-license ngathi kusesipanga utshele amaphoyisa afana ayizwe le ndaba ama-license adayiswa ngathi kusesipha lapha eCape Town adayiswa yilo zikhona iy'ngane seziwaphethe angumgunyatha wasabeli iy'thupha meshi nanabo kodwa futhi kukhona umuntu angasamprintelanga uyena lo axabane nawo waziwaletha le information ne-proof of payment imali ingena kwi-akhawunti yakhe abawadayisi ngathi kusesipanga utshele uvele udlule ngathi uthenga ugwayi uthi ngicela ungiphe nasi iStavison bakunike ngoba iyathengwa ilayisensi hayi kancane lapha eCape Town icoshwa phansi Nangu hambe thenga zonke ifebe la estradini athi angcolisa amagama abantu thenga ifebe athi angcolisa igama lami angcolisa igama likaBhaka nangu uzikodwa ipopola ingozi wabona hoye uzongishaya uBhaka uthi ngibale hayi ngeke mfethu hey ngwangifaki lento kusho yena uzikodwa esekumele finalize udaba lokuthi keqwa mina noBhaka hayibo ngiyanikhuza namadoda ekhati uyaphila yini lapho embhemu hayibo wazwanyamalala bo cha unyamalele bonqabile kulezi insuku kwenze njani anayo imali yedatha ngoba phela usuvalekile umthombo la kade ecela khona imali usuvalekile yini damn shit utakuyona ini le ndoda le ehamba iqola abantu imali insizwe yatshontsha ama-iPhone ingane amabili bithe izodeliver ama-iPhone damn shit yaphinde yathatha nenye imali ewu-15,000 ithe izodayisela olokhunja House of Lore ithe izobadayisela ilokhunja ikipa sebafana le ngathi kudlala i-World Cup damn shit lo muntu ubaleka nemali yabantu lo ngutshele hayi ngiyakutshela ubaleka nemali yabantu lo imali yabantu lo bebiza ngomalume la damn shit kudliwa imali yogogo njengoba kuhleli kanje ogogo bathathelwa imali yabo yempesheni la kwathiwa bazokhandelwa igrosa damn shit ngiyakutshela wena yathathwa imali yogogo ithathwa ilesifebe nendoda yaso damn shit bayithatha imali yogogo bayishwamba yonke bethe bazonikeza ogogo imali igrosa hayi ogogo balinda bathi hayi okay mntanami ngoba uthi uzosinikezela ilokhunja igrosa kulungileke bakhokho gogo njalo makuphela inyanga ogogo mabeqeda thola upoyi mnandi bephose esivivaneni hayi bathembise amagushi bathembise yonke injale kanti hayi yabaleka nje nentombi yabo bayodla e-restaurant ngayo leyo mali kuseyibo laba nengane uyabona kuseyibo laba nengane damn shit
baleka nemali yogogo lo. Leli akhekhe nje lithengwe ngemali yempesheni yogogo mntanami. Mawukhula ngiyacela wazi ukuthi uyihlo leli khekhe akubhedesa ngalolu suku la kwakuthathwa imali yempesheni yogogo mntanami. Ngiyacela ngelinye la uNkulunkulu mayikupha amandla mntanami, usukhulile ususebenza uhambe uyokhokhela lezi yazalukwazi ezakuthengela ikhekhe usesemncane, ngoba lo babakho beyiphanda ubeyisigebengu benonyoko bebehambe betshontsha imali zabantu mntanami. Ngiyafisa uleli qiniso ulithole masukhulile, masufisa ukwazi ukuthi how my father was hustling, wazi kahle ukuthi bekuthathwa imali zogogo zikaPoyinandi mntanami. Damn shit. Nansi lensizwa ixhaphaza omunye umndeni wamantombazane, thatha imali yawo isixoshiwe nasemsebenzini. Besebenza kwiklinikhi yaseThekwini, isihamba iqola abantu ke manje ithi ipartner nenye inkampani enze i-transportation lapha eThekwini. Hayi sibaqedile la emalini, damn shit. Ihambi yabaqeda ngutshela ibaqedile emalini. Ngiveza njengoba injalo nizoyazi ukuthi hayi baqedile emalini khona lapha eThekwini. Nenzani lapha emngeni? Usisi lo uphinda abe intatheli lapha eGoli eCosmo, ubhala iphepha lakhona lapha eCosmo. Damn shit. Lo sisi lona useyiqedile imali yabantu, wabaleka nemali yestokfela eyintatheli nje. Ungaze umbuke mayebhala iphepha ucathi khona ayibhala kanlutho, amasimbi esikhotheni lawa ahambe ethatha imali zabantu ngutshela. Ubaleka nje nemali yestokfela elinganisela ku-1500 enye intombazane. Mawuthi uyamfonela athi ake kuhlwa. Yini ongayizwa mawudla imali yomuntu? Yini ongayizwa mawudla imali yomuntu? Imali sidliwa nazi intatheli. Damn shit. Akuwona yena amandiya aboleka loan. My boy, when you grow up, just know your dad was a biggest scam in the world. He used to borrow money from people and never paid back. He is in the run. He vanished with the money of someone. You are damn shit. Lalela boy, your father and your mother used to be big scammers. Your mother is protecting your father, yet your father is a big scam, running away with the monies of people. So when you grow, my boy, and you become a giant in this world, please go and pay the monies of these people. They need you more than your father and your mother. I'm telling you, they need their money. Your father is running away with the money of people. Please go and pay it back, my boy. Damn shit. Lo mama wabulala udadewabo lo. Hey. Ngayithola ashisa ngangihleli la kwi-live yami ngifonela kwathiwa lo wabulala udadewabo ngutshela. Lo ngimfake la. Wabulala udadewabo 2015 noma 16. Angisakhumbuli kahle unyaka. Wabulala udadewabo ngutshela. Mawumbuza ukuthi wambulala kanjani udadewabo, uthana ngutshele wena damn shit. Lona ebulala udadewabo wafike wathenga inkabi zaqale zamshayela endlini kuqala. Udadewabo wasinda lapho. Kanti udadewabo zothi sezimshaya inkabi zimshisa emotweni, kanti ifoni ubeyifake ngaphansi kwesitulo. Wayidonsa ifoni wafonela ekhaya, washe seshiswa nemoto bethi bacima ufakazi. Wathi ngibulawa usisi la. Usisi uyangibulala nabantu bakhe. Kuyinamhlanje ingane kasisi wakhe izokwenzelwa yimini i-matric dance. Ngi-offerishile emfaneni ngathi ngizomthengela isuit, ngathi ngizomenzela yonke into ye-matric dance. Ngiyacela ukuthi lo asisi lo ongixhumanise nomntwana wamama lo ashiswe eMpumalanga eshiselwe emotweni, ngi-offerishile mina, angiceli ningidlalele ibhakede. Kuzophuma imali kwesami isikhwama, ngimthengele isuit, ngimthengele icathulo, ngimthengele yonke into umntwana ahambe kwi-matric dance. Angaze ngakwi-matric dance kodwa ngithema ngicabanga ukuthi lo mfana uyolibele nesilonda sokuthi mina ngabulawela umama, ngathi cha kanikwe ithuba lokuthi akayopholisa umqondo nezinye izingane, ayibona ukuthi uma wakho ukhona and umbhekile lapha ekhona. Mawuthi uyakholelwa yidlozi, mawuthi ukholelwa yini konke lokho kuyobe kulungile. Kodwa into engizama ukuphephisela ngayo mfana, ngoba ngithema ngimbuza ngecounseling wathi ngi-right malume, ngathi hayi wena uzoya kwi-matric dance ngomhla 16 umfana fanele
akahambe u-matric dance ngiyamdinga umuntu ozomshutha iy'thombe zibe zinhle iy'thombe zakhe ayigcine kube umlando angahambe balise ethi umama wahamba ngasala ngingayanga matric dance. Ngiyacela ukuthi ahanjise umfana aye kwi-matric dance ngizoyikhipha imali ephaketheni lami. Damn shit. Niyamazi lo. Awuke ngimfonele. Oh yeah. Thana ngifonele lo. Funa ukufonela lo Masishane. Ke ngifonele nje lo Masishane. Ake ngifonele lo. Uthi ngifonele lo Masishane. Phela lo mfana yadonswa nje fast. Akadonswa nje lo Masishane. Simdonse ubaleya nemali enkulu kabi lo damn shit. Damn shit. Lo muntu ubaleya nemali enkulu kakhulu. Mawucathi ngiyadlala usuke ikhohlisi lo muntu ubaleya nemali enkulu kakhulu. Baleya no 165,000 lo muntu. Baleya no 165,000 lo muntu. Damn shit. Ngiyamlanda mina izayileli kodwa ngiyalifonela ngiyalilanda. Ngiyalilanda leli zayi. Bathi umalume lo wabhejela umfazi usesevwe ngamaphepha edivorce. Usisi uyamdivorce ngoba nake efuna ukuyolala nomfana lesigangeni. Hey ngoba umshado yokungibone na. Umshado amasimba. Mfazi afika bhejo bese phinde seva wena ngamaphepha. Lo muntu ayibambe ngane ifoni. Ngiyakhala. Damn shit. Lesigebenga sitholakala kwamanje asitholakale man. Hey, my man, I've posted you on my channel in regarding the case of 165,000. The one that you are running away with. Hey, hey, ungipostelani? Ngoposta mina msuna kanyongo ngoba angidlali la ngiyasebenza la. Damn shit. Damn shit wena. Mina ngiyasebenza la. Othi ngilandele esinye isithombe la. Azikakhokhi lesi zakadalawani. Angithi ungizwile wena. Ngithi azikakhokhi lesi zakadalawani salibele izidle ngemash down. Lutho ubhadala zila ekukhokheni chazi yabaleka. Hello sir, how are you? Hello. Yeah, how are you? I'm good and you? I'm good. So tell me something about the 165,000 of a guy in Mpumalanga. But I spoke to him. No. You are on my channel right now. I'm talking about that money.
and I am his representative. So I'm representing him as his lawyer, as a company that fights crime again. So I'm asking you so you can answer me. That what? No, put him on the call. I must put him on the call. Yes. Yeah, but I want to know what is happening with the 165,000. But you can't just post me because I spoke to him and we agreed. You agreed on what? He is my client. And whenever he comes and registers a case with me, I'm supposed to do whatever to fight for my client. So you cannot stop me and say you can't post me. Who are you? But you can't post me because... Yeah, but I've already posted. Listen. Terms of payment. What? In terms of payment, what payment? What agreements do you have? What agreements do you have? Ask your client. Yeah, but where's the money? Me, I want the money, my man. I don't want all these stories. I want the money. Yeah, but ask him. We were supposed to ask him. Yeah, but I want money, not stories. No, I want money, not stories. No, you know, I don't have TV, my friend, neither a radio, because I don't like stories. I want the money. No, talk to... Damn shit. I think you don't get my point. I'm saying to you, okay, let me wait for you. You will come back, I know. Okay, this guy's gonna call back at this time. It's okay. So let's continue, Baba. Serious, yonkele. Yeah, akusilweni leli joli elibaleka nemali elikweletayo. Ngikhuluma nawe nje likwi mashdown liyabaleka. Lilibele lithi likwi deployment. Lisho lokhu. Ixhosa leli. Nali impondo lesosha alibaleki lidla phansi nemali zabantu. Amasosha aphila ngokuboleka. Usisi usela ubhadala ku-half. Waphuthuma umntakwethu wafika khokha u-half wathi hayi ucela ukukhokha omunye u-half kwesisikhathi. Kodwa-ke wangiphatha kabi ema esechaza sethu beshonela uma wakhe. Kodwa ukuthi bethuleleni mina ngazi. Ukuthi wayethuleleni engasho. Akusiye yini umfundisi ukhathaza ngotshele. Baleya nemali zabantu. Baleya nemali eseyiclose to 1 million imali aseyiskeme kubantu. Leli van le Mercedes elimhlophe ulithenge ngayo imali ayitshontshe kubazalwane ngotshele. Lo skebengu kwenziwa imani laundering, kwenziwe yonke into engumnuku lapha esontweni ngotshele. Now owangasemaXhoseni damn shit. Impondo leli ngutshele libaleya nemali zabantu umhlola ngutshele liqedi iho yadlala wena akusigebenga kuhlangene no Sive Boy akusigebengu lo kuniprofeta ngolo kunja kuniprofeta ngale ngo LinkedIn kodwa lokhu kuzenza some prophet isanyanga ngoba kukhanyisa namakhandlela kunewasho kunayo yonke into. Damn shit. Nansi ncegu la eyaqola umuntu imali isebenza eMpumalanga le. Yafika yaqola imali kanti ayazi ukuthi ayisoyilandelela ayiqaba ukuthi izomscam nje bese iyayamalala. Kanti yasebenzisa i-account. Manje lapha kwi-account khona lesithombe sayo. Sayilanda sathi bu. Yu. Wozala mnyamana sayibeka la. Nangumnyamana la. Umnyamana kufaka khokha imali yabantu ayiqamba amanga wathi uyini catering
akaze azakhokhe imali. Ewe madoda. Sigebengu sesitabani sasemthatha. Nasi sigebengu sase Eastern Cape umfana obaleya nemali udwendwe. Akadlala umfana ubaleya nemali longazi uzuyibona. Lo mfana asatholakala ubaleya nemali engango 15,000 yomunye umama esebenza phansi kwenkampani ayesebenza kuyo. Lo mama bebesiya nje utshwana emagcikeni beklina lo waboleka imali athi hayi useshintsha umqasho ucela ukulekelelwa. Gwiqiqi wabaleya no 15,000 waphela ehlweni. Ubesebenza kaSASSA lapha eCape Town. Nangomunye wabaleya nemali. Wabaleya nemali yentombazane eyithathisa ama-loan intombazane ethi uyayitradela sekumele be-unlock imali. Igama lalomfana bathi uBayanda igama lakhe. Bambiza ngokuthi uBayanda igama lakhe. Thatha imali emthathisa ama-loan ebaleka edla phansi nemali zabantu. Igama lakhe bathi uBayanda. Kulungileke. Sicela banolwazi ngalo sisi lo. Usisi wathola umntwana wamlahla umntwana omncane. Lo mntwana amthola wamlahla umntwana omncane. Makutholakala istatus somntwana kwatholakala ukuthi HIV positive umntwana. Manje umntwana kanamama uphila nodadewabo. Ngiyacela ukuthi makukhona ombonayo usisi bamsolele endaweni zokudayisa eGoli. Bengicela ukuthi kulabo abadayisayo Nkosi yami abangibukelana abangikhonzile. Bengicela ukuthi mangabe nimbona la eGoli ingane wayelahle eRandfontein. Bengicela ukuthi makukhona abambonayo beshaye nje ikhwela besho ukuthi hawu nangi la siyambona. Ningivideo call la nimbona khona nimveze. Owagcina ukumbona wagcina ebika isimo sakhe sokuphila ukuthi umbone egula ngamandla akazi ukuthi uyombonaphi. Kodwa ingane wayelahla abafowethu kanti ingane izotholakala ngokwe-address uthi belonga bagcine bethola udadewabo. Udadewabo uyayinakekela ingane ethembisa kodwa yena akatholakali. Bengicela omaziyo amthinta base Eastern Cape ngokuqhamuka. Untombazane senamthola ilapha eTsakani lomntwana. Senamthola lomntwana lapha eTsakani lomntwana athi wahambe ethe uye eCape Town uyofunda. Wajabuliswa lipipi walahla inamba yasekhaya wathi angisabuyele emkhukhwini mina. Senamthola lomntwana lapha eTsakani noma anikaze nimthole. Umbuzo wami uthi senamthola lomntwana lapha eTsakani. Lo mntwana uthi wajabuliswa ipipi washiya phansi indaba yesikole wathi ayikho lento amasimbi esikole. Uhlala ngala eGoli ubani othi uyamazi uMthobisi hayi suka i-fake account le. Fake account lethi siblockela amasimbi nje. Senamthola lo mntwana lo. Singalibala kanjani leqole lu-gift elathatha imali engango 59,000 abaleka nayo. Imali engango 59,000 yathathwa yilo mfana lo waseMpumalanga eMelo abaleka nayo. Asikakhohlwa amaNazaretha ebamba nanga umuntu ngenduku. Cha, asikakakhohlwa. MaNazaretha ngena uqopha umlando nashaya isangoma kodwa nangavuvukala ezandleni. Cha, impela imithi into engekho. Ngasibona Sigundi isangoma.
Singalibala kanjani lo mbhemu odayisa ama-matric certificate lapha eThekwini ukwazi ukuprintelana ke lo awa-edit ama-matric certificate tiwacoshwa phansi ayinhlabathi eThekwini athengwa ngo-2,500 ama-matric certificate. Angithi ngithini kuwe? Ngithi mina lapha eThekwini ama-matric certificate acoshwa phansi athengwa lapha eNanda athengwa kulo khona lapha eNanda athengwa kulo ageji mawufuna i-matric certificate ungaxhumana naye ngokukhulu ukushesha uyashesha uku-editha athe ngiyakutshela inkinga umuntu le ngithi utshelwa yimina. Hello, Yebo, njani? ngiyaphila kunjani? Sikhona yakwazi ukukhuluma? Ya ngiyakwazi. Ugcine kuthiwani-ke umhlanzi awumtholi? Ngimtholini. Uthini? Uthe uzokhokha kusukela Monday. Uzokhokha kusukela Monday? Ya. Uzokhokha ngomsombuluko? Ya, ngomsombuluko. Wamtshela wamnika i-account number yakho? Ya, ngizokuthola konke lokho ugcine exolisile futhi. Umhlanzi? Hayi wena Thabani uyibhoma, hayi wena Thabani ngeke, hayibo. Waxolisa umhlanzi? Uxolise mina. Sibonge kakhulu Thabani. Sure. Lona wabulala umuntu lapha eGoli wabaleka. Ubulala umuntu lapha eGoli wabaleka usacingwa namanje angazi noma senimtholile yini. Kodwa bengizama nje ukunikhumbuza ukuthi wabulala umuntu lapha eGoli usabalekile kusagcwele iganga. Angazi noma bese nimtholile yini nina abamcingayo kodwa wabulala umuntu lapha eGoli. Njengoba abulala umuntu lapha eGoli inkinga le yabona. Inkinga le wabulala umuntu lapha eGoli inkinga le and ayikho enye into mhlambe engasiza ukuthi nje nina manimbona nishaya icilongo wagwaza umuntu ashona eGoli. Musungenzela isilima wena ngiyakuvala ngoba nangu ngibhizi uyangifonela futhi. Lona uyintombazane enza ifraud usebenza kaSasa eBergville lo ntombazane lo usebenza kaSasa eBergville but she's originally from ePietermaritzburg. Into ayenzayo uthatha ama spreadsheet akaSasa wa edit imali zabantu uphinda ahambe ayofrauda ngawo abantu ngaphandle lawo ma spreadsheet lawo. Uke wangenzela i-proof of payment yase ABSA efake. Ukhanda nama-proof of payment afake enze ngathi abantu babhadele bengabhadalwanga. Qaphelani lapha eBergville ngalibeleni itogogo balahlekelwa umholo kaSasa kanti cha lutho. Intombazane eseyibhizi lapha eBergville nansi kutholakala lapho kaSasa phuthumani nje ngiyiphethe yonke i-evidence. Amaphoyisa mangabe seduzani kwakhona angangithinta ngiwanike bonke ubufakazi bese phuthuma khona eyomqoqa ngokukhulu ukusheshsha ngoba zisazophela izalikwazi nezimali zo 350 ziphelela khona ngoba nangu umuntu oyitshontshayo. Sibonge wena ukuthi ubhadele. Vele uzoyihuda manje induku wena. Wenze kahle wabhadala bese kuseduze ukuthi uhude. Cha ubhadele owumfowazana okade kweleta ngoba njengoba ade ecabanga ungabhadali bezohuda induku kodwa ke ubhadele uye wawukhipha u15,000 kule mali la ekweletayo. Okusho kona ukuthi amandla ethu makhulu ngoba le mali ubesengayikhiphanga iminyaka emibili engasayikhiphile. Elibele bale nje Drayisundo ngaza amanzi wabona ukuthi uzohuda wayikhipha. Umfundisi ofuna ukuba ikhansela le-MK uyisigebengu. Umfundisi ofuna ukuba ikhansela le-MK uyisigebengu akagcini ngobugebengu nje kuphela. Umfundisi uphinde adayisa imoto ezimbumbulu. Umfundisi ofuna ukuba ikhansela le-MK uyisigebengu kodwa akagcini ngoba isigebengu nje kuphela.
uphinda adayisa imoto esimbumbulu adayisa imoto esingabhilongi kuyena umfundisi athi uyayidayisa kodwa lezi moto abhilongi kuyena kodwa nje ngoba phela inceku-ke besiyamukela thiwa okay inceku imoto ayidayisa nginayo ne-registration yayo engazibhilonga kubani umfundisi manini kancane ngifuna ukuveza leyo moto la escreenini ngoba umfundisi udayisa imoto zabantu azenze zakhe akuzona uma uke waboleka umfundisi imoto nje khohlwa umfundisi uvele ayishutha ayifake Facebook athi uyayidayisa imoto yakhe seya-upgrade njani njani afune nje ukuqola abantu iy'mali umfundisi uphinde abe nenkampani yama-security kodwa umfundisi usigebengu umfundisi na umfundisi iyo-ke le moto le ayidayisela umfana ngo-30,000 iyo le moto sathi masiyibheka kwi-number plate sathola hayi bilonga komunye umuntu wesifazane masimthinta sathola ukuthi hayi usisi hayi uthi yena yakhe imoto akayidayisi lapha inceku iyikhansela le-MK ngutshele nansi bamba okhalweni inceki ixakekile akumasimba kumanyala wagcina ebhadele niyamkhumbula yini wakhokha waxolisa umaye niyamkhumbula lo wayedla iy'ngane zase-KZN imali la eGoli ethe uzofakwa i-acting angidlalanga naye ngambamba amasende ngetanga ngaqede ngadonsa ubhontshisi kanina ngetanga futhi hayi wayikhokheshesha wandize ikhokha ngutshele wayikhokhesha ngathi ngiba offline nje ngathola ucingo ngase ngigwaduza endleleni wangifonela hayi ngiyakhokha mina wakhokha ngoba yayingekho into azoyenza wakhokha ngokukhulu ukushesha ngiyacela ukukhokha nkosi yami asikakhohlwa ngithi la kadokotela hayi-ke lana-ke kushawa ithembisa enzima kabi libele kuthenjisiwe thi hayi kuyalunga-ke manje hayi kuyalunga-ke manje uthi awusekulungile thiwa hayi namhlanje kusasa uthi kusasa thiwa hayi kuzolunga kahle kahle phambi kwakusasa hayi shawa ithembisa la ithi iphela inyanga la ngutshele ayikho imali mina ngazi noma imali engekho noma inkinga ekhona angazi kodwa angazi uhalf wona sowaphuma kodwa ayifuni ukuphuma le enye libele kiwa le nale awazi ukuthi kulindweni ayiphumi nje qoboqobo he wena ngikunika ilasoningi wena kusasa ulehlanu ngiyothenga i-VSOP uzongithola kahle uma ungabhadalile kusasa ngiyamtshela nje in advance ukuthi ngizokuthola uma ungabhadalile kusasa ngiyayitshela ngikunikela namhla kusasa kobe kunyiwa umndeni ophila ngemali yenyembezi nanku umndeni owaqoqa imali waqoqa 1.3 million wabaleka nawo nanku lo mndeni angisoze ngawuvala umlomo ngomndeni owabaleka no 1.3 million wabantu umndeni ophila ngemali yokupatanisa imali yokweba imali zabantu lapha eLamonti lapha eThekwini bahleli khona intombazane le yathenga ipasi khona la eSouth Africa kuyona yala yaseSwatini lo mama lo ngapho dread lo ngiyakutshela mangayona ingane yeNigeria phela lo mhla kuyolanda 1.3 million waqala wabhebha neNigeria lapha eMpumalanga information yasuya linka out sikhishwa abangani kushubile ngoba njoba ngisho nje ngithi isigebengu lesi
Angithi anikamkhohlwa nangu uNjomane lo ama security lapha eNewcastle okweleta umfana mkweleta imali elinganiselwa ku225,000 ayimthembisa ukuthi uzomnika itender yasemgaqweni itender yokwakha umgaqo eNewcastle kanti unamanga uyamshwamba imali nentombi yakhe le beyidumile bekuthulondi eyihlezi post yaleyo ntombazana go Instagram nakuphi kwanele kwabanjwa le fraud intombazana yadelete ama-account ayo yabona ukuthi hayi phela usekho soft life manje abantu bazongikhweshina nangu uNjomane waseNewcastle akagangile Hawu ngiyafisa ukwazi ukuthi kwaphele lapho udaba lale moto ngisamele ngibacontact bangitshela ukuthi udaba lale moto laphele lapho noma imoto seyabuyela emuva Hey I hope niyamkhumbula ke lo gama lakhe uGugu uye lo mislead icala lika Senzo Meyiwa lo mntwana lo manifuna umuntu owamislead icala lika Senzo Meyiwa nangu labafana ekuthiwa badubula usenza bakubo lo nangu umntwana owamislead icala lika Senzo Meyiwa South Africa mayifisa ukumazi umuntu owamislead icala lika Senzo Meyiwa nangu umuntu owaye-influence abantu bepublic ukuthi abamashe baphika ukuthi obhuti bakhe ababulala uSenzo Meyiwa nangu Sinqobile yes phinda aclaim ukuthi uzalwa lapha ebukhosini bakubo mesizulu hambe baleya nezimali zabantu nangu umuntu obelibele mislead icala lika Senzo Meyiwa nangu akekho futhi omunye yilo kuphela okade mobilize abantu ukuthi abaphendukele istate nayo yonke into bephendukela umshololo ubani hayi umshololo ubani lo oratha nobani labo judge nobani nangu owayekade mobilize lokho kukhandwa ikipa kuthiwa justice for ontansi kanti lo uyalazi iqiniso ukuthi ngisho isibhamu esibuya le ekuhlonzweni isibhamu leso mpela sasikumfo wabo lo enimbona la sithombeni wadla nezimali zakubo Senzo Meyiwa ezanikelwa eSouth Africa ithilekelela umndeni kaSenzo Meyiwa lo ntombazane washaqa zonke izimali wazidla nabafowabo labekuthiwa badubula uMeyiwa namhlanje ngikhuluma nawe umndeni awuzange uthole ngisho isenti kule mali yanikelwa eSouth Africa kwakufakwa kwi-account yakhe ake nimbuze ne-South Africa ukuthi wawusaphi lo 100 and something thousand owangena kuyena wawushonisaphi kwakumayelana nani ukuthi awudle nobhuti bakhe akade hambe mobilize abantu athi abantu abastende nobhuti bakhe ebazi kahle ukuthi iqiniso likhona liphethe ngakuyena umlungu lo enimbona la isigebengu ngambona efaka amathathu yi26 straight baleya nemali 35,000 nento abaleya nawo la khona ethe udayisa khona ilokhunjwa ethe udayisa inkonje wayethe udayisa what do you call this wayethe udayisa ifridge leli abathi cold room baleya nemali yabantu ke nangumlungu Nyamalele inkampani yavalwa ubaleya nemali yabantu umlungu lo imali abaleya nayo umfana waseBergville manje nimbone if you guys see this guy keep me in touch Ntombazane le angithi niyazi ufundi le phinde ishumayele ikhohlisa abantu ithi yazana noJesu yona akwazi kwazana noJesu ungabuyi 60,000 kasisi wadla 60,000 kasisi wawuthe uzomfithela amakhabethe wena phinisela leyo mali mase uthatha imicrophone yashumayela or else nangu uzama mthetho waseThekwini lo ohlala ePhoenix uhlala ePhoenix lo address yakhe ngcine senginayo ulapha ePhoenix lapha ePhoenix wenza amasimbodo
hambe ethi trade labantu ayikade ethatha imali zabantu abuye zobuka la ka TikTok agifte omakaguchi nobani nophiwe ezenza into engathi blessed gifted inemali kanti lutho isigebengu nje urhunto othatha imali zabantu. Khuluma nawe nje namhlanje lesigebengu lesi asinalo ngisho isenti ke namhlanje sasithatha imali zabantu. Ubona nje amagame edropile kulezi insuku sekwawana ungufisho omkhulu. Lona wabhalela intombazane ku-inbox wathi intombazane izofela umntanayo imcontact emasishane yamcontact intombazane wathi ucela imfayilo 400 ukuze ezothumela amakhambi okuvimba ukuthi ingane ingashoni. Kwiqiqi akawasendile lawo makhambi ingane yangashona ngaleli lwanga lelasho ngayo. Siyafuneka imali selibeletha akanayo sazohlanganisa uhlanganisana u400 phinisela u400 emuva wena msunu kanyoko. Lo la esithombeni uphinde enze lo igama lakho Qhahile lo ola esithombeni. Lo mntwana wathi udayisa ama weave akakaze aza deliver ama weave abantu ayethu yabadayisela wadla phansi wabaleka nemali yomunye umntwana uyakhala ngapha kumina libelethe hawu uQhahile utheni mfethu akayilethi nokuyiletha imali ngutshele baphila impilo esoft laba bephila ngezimali zabantu baphila nje impilo esoft bephila ngezimali zabantu ngutshele bona labo oQhahile. Lo mdodovu lo ofaka ukuthi awakayikhokha imali kaNxasane fanele ayikhokhe imali kaNxasane mayingayikhokhi uzoba nenkinga. Ngizazothi nje iviyo ke limfonele ke limbuza ukuthi manje iza nini imali kaNxasane. Lo wayidayisela ingane amalenasi wagcina ngokunyamalala nemali yabafana wangakhokha. Khokha imali yabafana wena. Wawuthe uyabadayisela amalenasi namalicense. Wathatha imali yengane wanyamalala nayo. Kwenze njani? Khokha phela. Angithi awazange badayisela banika imali yabo. Please. He's in the run nemali elinganiselwa ku-85,000 lo. Ubalekile nje ugcwele igoli lonke nemali elinganiselwa ku-85,000. Imali le akuyona yakhe. Imali ayishwamba iqola ethe udayisela umuntu imoto abaleka akakaze amnika imoto akaze amnika imali yakhe. Sewuyena uQhahile ungaze umthembe mawumbona uthi hayi ayinhle ingane kanti lutho akusigebengu awusigebengu baleka nezimali zabantu khona lapho. Hayibo uNesi selaqala ukukhokha nganitshela yini siyabhadabhada kuNesi. Umfana wasoshabeni lapha elokhu nje Eastern Cape asikulibele boy. We are still coming for you. Siyakwazi ukuthi sizokuthola kancane nje we are coming for you my boy. Don't stress, take your time, eat the grapes baba. We are coming uyangizwa. We are definitely coming. Siyakwazi ukuthi usasoshabeni ngalapho udla ama grapes ungakhathazeki mfana wami. Sizogcina sifikile ungashijahi futhi. Nalelinye isosha elibaleka nemali yabantu. Nalelinye isosha elibaleka nemali yabantu.
Li-social. Uyafuneka lo bhuti lo ufunela uyasalt washaya umuntu wesifazane wazomdabula ikhala wamlimaza umuntu wesifazane uyafuneka ufunela uyasalt akakaboshwa uyi-most wanted yala eGoli mangabe nimbona nimbowazisa amaphoyisa ukuthi nimbonaphi khona ne-reward futhi engibone ngathi sibekiwe for yena hayi-ke iseries ibinde kakhulu ngiyeza bethunana ngiyeza bethunana uyamazi in advocating for justice lo bhuti ungazelaphi asikakayikhohlwa thina inciko yathembisa umuntu umsebenzi yathatha u20,000 yaqede lapha yanyamalala no20,000 umuntu asikakakhohlwa mfundisi hayi asilibele hayi ukuthi njengoba asithule silibele asilibele mfundisi inkinga nje besasebhizi nabakhokhayo wena sikubona i-challenge yakho ukuthi imali siyeza kuwena hey ayingeke ngathi ngibeka umuntu wrong beka umuntu wrong hey naku ngibeka umuntu wrong la ayike sengivala sengibamfishane sengivala sengithanda bamfishane sengiyavala ke manje Mayokati akhokhela magidi angoma Mayokati khokhela magidi angoma lapho uMayokati akhokhela magidi angoma akhe lento yakho uba iqonqela khokhela magidi angoma Mayokati angifuni ukushaya icilongo la ngoba kuzonyiwa khokhela nyama magidi angoma akho wena Mayokati Yebo ngiyaphila kunjani yes ifoni seyishajile manje olosisi lo sekathe uzafonela ngalo mfana lo obhebha yena nomalumekazi
Awungeni ngani lapha ku-TikTok? Isikhathi esi-right ukuthi singakhuluma. Angena khona lapha ku-TikTok. Alright. Ngiyeza. Yebo. Sawona mkhona. Sawona. Sawona. Yeah, Mkhulu. Yebo mkhulu, ngiyaphinde ngora. Hi, Buti. yeah. Unjani namhlanje? Naphila khuluma. Ngiyaphila. Ubhuti lo yakhumbula ubhuti lo wathi uzokhokha nge-4. Yeah. Lo we-Bolt. Lo bhebe umshana nomalumekazi. Yeah. Uye lo akakhokhi namhlanje and uniblockile efonini yakhe. Anazi kwenzakalani. Mhlambe ikhona i-communication ngakuwe bhuti. Cha mina bengamthuli. Why utobhebha umshana nomalumekazi wakho? Why ungasho ukuthi mina nomalumekazi? Hayi angisafuna ukubiza loya muntu ngomalumekazi wami Puthini. Kahle kahle kusamele mina nawe nje siyofuna inkomo zikababa wami. Lihlazo longeli. Ngoba lo muntu walobola ngenkomo zakithi. But akakazi akho umuzi. Instead uthatha ama-boyfriend wethu namahloni nokuvela nje. Ethola imali zakhe ze-divorce nje into yokuqala Puthini kumele simlande abhatale inkomo zikababami ezi-7 bese i-boyfriend yakhe nje ngicela imali yami Nkosi yami. Kodwa lo mfana kusho ukuthi unzima mayekwazi ukuthi ahlukanise ikhaphuli. I mean business Puthini. Cabanga umalume wami waqala ukusebenzela u-government 1989. Ngingekazalwa naye lo mfana lo engekazalwa. Indaba engaka. Walotsholwa ngemali zikababami lo muntu lo amdlayo ngoku. So hayi nami namahloni Puthini. Labantu laba basikweleta kakhulu laba kusamele nje bakhokhe. Yena lo mveze lapho loyo nje. Imali angithi uthe uzoyikhokha nge-4. Hayi.
Hayi kuningi. Umalume una-60 years kumele ngabe uyapenshina this year. Bamdlala boyfriend ena-33 nomalumekazi ona-52. Hayi nami nje namahloni nokuvela nkosi yami. Uyamazi? Ya vele ngowaseMount Olive. Uhlala eRamaphosa. Wena kanti udlani wasunokoza kangaka yini lo edlala lapha endlini? Andidli kwanto imali yami angithi kulo mfana ubhizi wondla umalumekazi ulinda imali zikamalume ze-divorce lezi bethi zondilobola ngazo. Eyi kuningi bhuti Putin kuningi. Maningashonanga nje ngiphila ngomusa siyagowisha sonke ekhaya nje. Ngifuna ukuvela makuvela lo mfana ule Ramaphosa emkhukhwini lapho makumele siyomlanda senizovela kwengifanele kuyiwe live. Otherwise hayi kuningi. Hayi. Banodla amademeshe ekhaya.